Sanibona, phinde ngibingelele njena namhlanje ngalethuba ngalomzuzu ngaleli hora nangalesi sikhathi. Sibonge obabazekayo, ofanelekile, omuhle, ongcwele, omkhulu wesabekayo, umdalo ezinomhlaba, omkhulu wesabekayo, ubaba wethu ongumnini mandla wonke, osinikeza amathuba amaningi, osinikeza isikhathi esiningi, osinikeza izinto eziningi esizidingayo. Singazi singabantu ukuthi siyazidinga lezi zinto. Yazi uthi mhlasimpe udinga usizo wena, mhlawumbe ufuna usizo ngemali, uNkulunkulu avela alethe umuntu ozokunikeza athi yazi nginezipho eziwu5 la, yazi uthi nginikeze yodwa. Wena utshela ukuthi udinga imali kanti udinga insipho, yazi kuzosa kusasa ufuna elokhu njalo ukuthi uyowasha nani nani. Wena awuqondi, awunakile ukuthi yazi kahle kahle nayo into engiyidingayo mina, yazi ngifuna ukuthi mina yazi kahle kahle ilokhu okudingayo nokulangazelayo. And uNkulunkulu uhlezi esisiza ngalokho, uNkulunkulu uhlezi esihambela ngale ngoba yena ungumzali obona ngale, ungumzali obona ikusasa, ungumzali oqonda kangcono, ungumzali ufuna ukukusiza, ufuna ukuhambela, ufuna ukuhwabela, ufuna ukwenzela konke okuhle ngendlela efanelekile edingakalayo neqotho nezoba usizo kuwena kusasa, ngoba singabantwana abantu baNkulunkulu. Singabantwana lapha emhlabeni ngendlela eyisimanga, singabantwana ngokungaqondi, singabantwana ngokungalaleli, singabantwana ngokungezwa, singabantwana ngenkanuko, singabantwana ngokufuna lokhu, ufuna lokhu, singabantwana futhi nangey'nqumo bhedayo esike siyithathe. So ebuntwaneni bethu umzali uyasibona ukuthi ngabantwana bese eyafuna ukuthi asisize, kodwa-ke akasiphoqi ngalutho ngoba singabantwana siphila lapha emhlabeni sinokuzikhethela, ngoba uNkulunkulu ongumdali wezinomhlaba, uNkulunkulu ongubaba oqotho, uNkulunkulu ongubaba osihambelayo, uNkulunkulu ongubaba osisizayo, uNkulunkulu ubaba osibonayo ezintweni zonke, edinga nje thina ukuthi nathi sibe ngabantwana abamlalelayo, sibe ngabantwana abamuzwayo, sibe ngabantwana abayenzayo into akasiyaleza ngayo nakasiqondisa ngayo ezintweni zonke. So hleze sibonelele izinto eziningi ukuthi bukani nibuswa yini, bukani nihambaphi, bukani umoya ukuthi, bukani wenze ukuthi, bukani, asibonelele zonke lezo zinto, asikhanyisele, ebese ngenhliziyo eyivumayo, ebese ngemphefumulo eyenza intando yakhe, ebese ngenyama ehambela lapho kumele ukuthi ihambele khona, uNkulunkulu bese yayisebenzisa. So ngomhla ka-6 February 2025 ngibona nje isibonakaliso, ngoba uNkulunkulu ufika ngendlela eziningi abantu baNkulunkulu kwithina. Ufika ngezwi lakhe, ekhuluma ey'ndlebeni zakho uma uhamba nje ulalela umoya kaNkulunkulu, ngokuba ukhuluma nangaphakathi lethu if simvumele ukuthi angene ahlale nathi, akhulume ngezibonakaliso emaphushweni, akhulume ubona iphupho thizeni, kanti uNkulunkulu ukutshengisa ama-codes ahlukahlukene bese yakucacisela ngokuhamba kwesikhathi nangokuqhubeka kwezinsuku ekuphileni kwethu. Aphinde futhi azibonakalise ngezwi kaNkulunkulu, akhulume ngalo. Uthi uyalifunda leli vesi, awuyazi lakhuluma nami ngqo. Yazi uNkulunkulu uthi kumina kule nto engibhekene nayo, cause kunamavesi enduduzo kwabadlulelwe, kunamavesi kwabantu abasabayo athi ungesabi, qina uma esibini, kunamavesi abantu abadinga ithemba athi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Kunalo lonke uhlobo lokudla esingakulambela kubaba uJehova umdali wezulu nomhlaba, ake akhulume ngalo. Kokunye akhulume nawe through iy'ndebe zomuntu ozothi uyixoxela naye, uthi ufuna i-advice akhulume nawe. Kokunye uzokhuluma ngawe nomfundisi wakhe enkonzweni, uthi yazi umfundisi ngathi ubekhuluma nami namhlanje. Kokunye kuningi bantu baNkulunkulu, ukhuluma ngazo zonke izindlela azama ukuthi afinyelele ngazo kuwena. Angazama ukuthi okay, ngoba unakani uthanda i-TV, adlale lapho kwi-channel edumisa. Uthanda umculo, uthi uyayizwa ingoma, yazi ikhuluma nami, ikhuluma nempilo yami, ngithinta ngaphakathi. Uthandani, uthanda ukufunda iy'ncwadi, kanjalo. Uthandani, uthanda ifoni, okay, ku-WhatsApp kuvele kuphosteke lelo vesi leli ezokhuluma nawe, ngoba uNkulunkulu uzama ukufinyelela kuwena. Kodwa muntu kaNkulunkulu ungambalekeli, ungalingi, ngoba usuke esefikile kuwena ezokhuluma nawe ngokudinga kwakho. Because bantu baNkulunkulu emehlezi siyaziqonda, yithi, ngiyaphinda, yithi esidinga uNkulunkulu, yithi esiphila kulo mhlaba, yithi esilusizi, yithi esilambayo, yithi esine-stress, yithi esiney'nkinga, yithi futhi esisemzimbeni ofayo. But masisabe okwazi ukuthi abulale umzimba aphinde abhubhise nomphefumulo esihogweni, singakusabi konke okudaliwe. So bantu baNkulunkulu, ngibona nje mhla 6 February 2025 isihloko sethu nje ngalo myalezo sithi awuzidanseli ngokwakho,
awuzidansele ngokwakho. Ziningi izinto abantu baNkulunkulu lapha emhlabeni. Ezinye ngiyazi ukuthi abaningi angeke bayikholwe, bazoyithatha engazuthi nja usenzile imali odlala ngathi. But-ke konke-ke kulele ezandleni zakho, konke kulele eholele nomoya kaNkulunkulu ukuthi uyakholelwa nokuthi noma awukholelwa, ngoba umoya kaNkulunkulu kuphela ongakwenza ukuthi u-understand leli zwi leli asuke lidlulisa ngaleso sikhathi. So lapho ngibona sendaweni eyisiphithiphithi nje, ubona lezi ndawo zama-event, izindawo zokudansa, ubone nje izindawo la kufika khona ama-celebrities, thole ukuthi azofika abeke istage thizeni, bese kuba nendawo leyo kudansa, noma kube indawo la abantu bokhona abantu abamodela kuyona istage nje, kunehlwele ngala, kunehlwele ngala, mhlawumbe ezinye eziphezulu kanjalo kanjalo. Ngibone indawo ekanjalo. So singene-ke kule ndawo abantu abazodansa kanje. Masingena ebese-ke kuthiwa-ke kudlala umculo nje, kudlala umculo nje wezwe, kudlala umculo wezwe lapho abanye bagqoke into emfishane, bagqoke nje izinto ezahlukahlukene. So-ke siyazi uma kwama-event noma ama-concerts noma whatever esuke beyenzeka ngaleso sikhathi. So sithi masingena kuthiwa-ke dansani-ke, ngivele ngithi mina angikwazi ukudansa. Bathi ayiphuma, ngivele ngiphume kanjalo ngingakwazi ukudansa kwami. Ngithi uma ngiphumela ngaphandle kuvele kuqhamuka udadewethu nje engizalwa naye ophila ubuzwe. Mefika wavele wadansa bengasajabuli, izihlwele manje ukudlala nengoma ngithi qum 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 qum, uyadansa zonke lezi zinto abakazenzayo. So ngalesi sibonakaliso uJehova umdali wezwe nomhlaba ayekuveza nayekuthanda ukufundisa ukuthi ngokucacisela ukuthi lapha emhlabeni kumele sazi ukuthi imizimba yethu iyona nto engihlezi ngicacisa abantu baNkulunkulu, ukholwa uNkulunkulu ukuthi kumele sihlezi sazi siqonde ukuthi imizimba yethu iyigumbi la yonke imimoya. Imizimba yethu iyigumbi la yonke imimoya. Imizimba yethu iyigumbi la yonke imimoya. Kuphela kuzoba ngokuthi uvumela muphi umoya wena ukuthi kube igumbi lawo. Abese incwadi abaseKhorinto bokuqala chapter 6 verse 19, anazi yini ukuthi imizimba yenu iyidokodo likamoya ongcwele engamele nenze nanoma yini? Lo mzimba kahle kahle umele ube idokodo likabani? Likamoya ongcwele. Thina singamele senze nanoma yini ngawo, kodwa azi ukuthi uma wenza nanoma yini kuleli gumbi leli uba idokodo la noma yimuphi umoya. Let's say kuzothiwa njengoba usushadile, ngithi ushade nomyeni wakho noma ushade nonkosikazi wakho, kuthiwa lo mzimba-ke seninyamanya, ngithi inyama yakho sekweyakhe nalo sekweyakhe. Umzimba yenu awusamele ubonwe noma ubani. Ubunqunu bakho sebubona umyeni wakho kuphela, ngithi ubunqunu bakho sebubona unkosikazi wakho kuphela, ngithi. But if kwenzeka wawubreaka lowo covenant uthi usushadile uqeda uhambe uphumele ngaphandle uhambe uyolala nomunye umuntu, umzimba wakho awuphinde ube walo muntu kuphela, but usungakwazi ukuthi ube umzimba wanoma ubani. Usungathi ulale naloya sisi, usangahalela omunye usisi futhi, omunye usisi futhi, omunye usisi, suwumzimba yabo bonke labo sisi. But if ukwazile ukuzigcina ukuthi umzimba wakho ube welo yedwa, uyakwazi ukuthi uhlale yena yedwa, kwazi yena yedwa. That is why futhi isikhathi esiningi abantu besilisa abaningi bake baze bangamthanda umuntu wesifazane othe eselale naye aphinde alale nomunye umuntu, ngoba ngokuthola omunye umoya uyakungcolisa. Ukulala nomunye umuntu uyakungcolisa. Uzotholana nomunye umuntu kanti unesifo, leso sifo sohlala kuwena. Mase sihlala kuwena zisinjalo, uzofuna ukusithelela lo uzothi angisakufuni-ke nami, angisakuthinti, uzongitholela ngokungcola. So if umoya kaNkulunkulu uhlala kuwe but uzohlalisa eminye imimoya engcolile, umoya kaNkulunkulu uzosuka ngeke usahlala kuwona, ngoba injani indlu isingcolile and awuhlala endaweni engcolile, uhlala endaweni enjani engcwele. So kale sibonakaliso uNkulunkulu ayicacisa abantu baNkulunkulu ukuthi masazi imizimba yethu ukuthi igumbi lemimoya ngaso sonke isikhathi. Kuhamba kuze kufike nasemdansweni lapho ekuthenini ibe ngamagumbi ale mimoya. Because singayitshela ukuthi hayi umdanso nje kuphela, hayi cha, ubeholwa yini ukuthi azadanse ngale ndlela? Bekwenzekeni ukuthi azamuve ngale ndlela awubhekise ngapha nakapha? Because asinakuzinyakazela nje singabantu ngendlela engaqondakali, ngoba uJehova kwasemandulo kwakubungazwa ngamahabhu, kubungazwa ngokusina, kusetshenziswa izinto ngamandla thizeni, because everything lapha emhlabeni engumoya ingamandla, everything eyispirit ingamandla. Athi umuntu ngidinga amandla thizeni, yaze ngishodelwa amandla, kuthiwa idle iparish. Kuleli parish kunespirit lesi sikunikeza amandla. Babezwa kuma-proteins, carbohydrates, bani, it's a spirit thizeni behind that word.
because yonke into enegama iyaphila. So kwakubukaza amahabhu ukusina, ubugugu, ubuciko kanye nokuzijwayeza ukuthi umzimba ube lula ukuthi uzokwazi ukwenza izinto ezikanje kanje. Ezinye izinto ukuthi awukwazi ukuvele unyakaze ngoba ngisho usini noma udansa udinga mhlasimpe kushawa izandla, udinga mhlampe kuhutshwe kuqala ihubo thizeni noma kudlale ingoma oyithandayo noyizwayo khona uzokwazi ukuthi unyakaze. So inkinga kodwa indaba enkulu ngemidanso iqhuba imimoya ethize phambili. Uthola umuntu edansa enyakazisa umzimba ngohlobo olungaqondakali, kepha abantu bathatheke, abantu balutheke ngoba ngisho nabantu abadayisa, uNkulunkulu akutshela kakhulu enhliziyweni yami ukuthi even nabantu abadayisa ngomzimba bathi sebelenga lapha emaklabhini, belenga kulamapholi laba abadansa kuwona, basuke bespreada ispirit selust, basuke bespreada umoya wobufebe around le club. The more bedansa lebele enza ngendlela esukwenza ngayo, angithi udlulisa umoya wemfebo around le ndawo. Unomoya wocansi ukuthi uthi umumbuka unxanele ukulala naye, uthi umumbuka umhalele umenze ngqunu same time. That is why bedayisa ngomzimba athi noma engcolile yena because ungcolile lo muntu umelana nabantu abahlukahlukene, but ngeke uzokunake lokho, uzokushaya indiva lokho. Kunalokho uzohalela ukuthi ish nami engamthinta nje, ish nami engalala naye nje, ish ulale naye nangampela edayisa ngomzimba enjalo. Kade le nomunye umuntu 1 hour ago nawe usuzolala naye, ungcolile lo muntu akumele ngabe mthinta, but uzomthinta. Ngobani uthe edansa wadlula lo moya wocansi ospreada wongena kuwena, wadlula lo moya wobufebe ospreada wangena kuwena, wase uvaleka amehlo bese ushona kuyena because kusuke kumoya ngaleso sikhathi. Abanye thola ukuthi uyadansa umntwana ekhaya usiyajatshulelwa nani nani, abanye badansa angiphathi ke ama celebrity ke agidagide ke uyabuka lapha, kanti kusuke kudluliseka a certain spirit. Athi sedanse ngale ndlela uthi yazi nami ngifuna ukuyizama lento, nami ngifuna ukudansa njengo who's this guy lo dube kakhulu, Michael Jackson, yes ngibonga amancane, ngifuna ukudansa njengaye, gqugqu khiphe gqugqu whatever le ngoma zabo, kusuke expressed ngaleso spirit ngaleso sikhathi. Yikho bantu baNkulunkulu kuqakashiseke ikakhulukazi because indaba inebandla kaNkulunkulu, uKristu uthanda kabi ibandla lakhe. Kuqakashiseke emabandleni ukuthi abazalwane mabangathathi imidanso yasezweni bazoyidansa emabandleni. Ipulpit lamfundisi lelana, kumele kuhlale izwi kaNkulunkulu, kumele kufike umoya ongcwele uzokhuluma nebandla. Nenze njani? Nishaya ivosho lapha epulpit, nishaya ivosho nidenza zonke izinto, yonke into eniyibone idansa ezweni isizodansa enkonzweni. Angikhathali ukuthi mhlawumbe nithi senidansa ngengoma yasenkonzweni, cha. The fact that uzolanda ulanda lesi spirit sangaphandle esizodunga ingqondo zabazalwane ekutheleni bangabesalalelo zikaNkulunkulu. Uzolanda lesi spirit sangaphandle ezodunga ingqondo kamfundisi ekutheleni engabesalalelo umoya kaNkulunkulu umholela akhulume lokho iqiniso kodwa vele akushendeze okunya kugcinele kuyena okunya ngantsheli ningabazalwane ngoba amaqiniso melalale kunini. Wonke ama spirits ayalandwa ngendlela eziningi kodwa ngalomyalezo alandwa ngomdanso. Unyakaza umzimba wakho, unyakaze ngendlela engafanelekile. Kufanele indaba ezwini bantu baNkulunkulu lapho khona indodakazi yenkosi, inkosi eyenzela iphathi phecelezi iphathi, yasiyadansa ingane, yadansa ijabula, ingqondo yenkosi yadungeka semthamo, yathi mntanami ufuna ngikwenzeleni, ishona noma yini ngizoyenza. Ngoba ngalomdanso ayisiwudansile ingane yagijima yabuza mama, nangu baba ethi ufuna ungenzela ukuthize, engangenzelani? Wathi mama cela ikhanda lika Johani, okusho ukuthi akabulawe. Nangampela ingane yawenza njalo, wabulawa nangampela uJohani ngenxa nje yomdanso, yasidansile. Badanse ini? Lewo dansisa izinqa ini? Ukuthweka? Yes. Aqhanyelwe same time umuntu wesilisa. Kuningi bantu baNkulunkulu. Masiphume ezweni, siphume kuboneni ukuthi okay badansa kanje bese sidansa njengabo, cha. Siphume kuboneni ukuthi benza kanje bese senze njengabo, cha. Singalaleli umculo yezwe ngoba iyona engcolisayo,
iyona elanda lesa spirit sokuthi awu ngoba kudlala le ngoma yazi le ngoma ihambisana nalo mdanso maye masiphume ezweni sithi siyibona izinto zenzeka uthi abakwenze okwabo kubalungele ungakwenzi wena ungakuthatha ukufake kuwena because the fact that uyakuthatha uyakuletha kuwena nawe uvumelana nabo. But konke asikubuke nje kungene kudlule kungene kudlule kungene kudlule ngoba kunjalo vele empilweni. It's like usedolobheni. Ake kuthi usedolobheni usufuna ukuthenga kuzona zonke iy'tolo cha ezinye uzoyidlula. Nango bakudayisela woza mama zambane 10 rand ngeke uze uthenge la. Uyazi ukuthi mhlawumbe ujwayele ukwathenga lapha. Hamba wathenge lapha. Konke vele uzokuzwa konke kuzofika kodwa konke futhi kuyadlula. Mangadluli nawe makudlule kodwa. So bantu baNkulunkulu awuzidanseli ngokwakho. Awuzidanseli ngokwakho but umoya thizeni osukuqhoba osukuhola umoya omubi wobumnyama. Kuhlabelele sidumisa inkosi. Ukudansa kwakho bokudansa udansela inkosi ngokusina ngamahabhu futhi kube izinto obe sho ukuthi ngifundiswe uNkulunkulu. Ungathi hayi ngizwe endaweni ukuthi bese yenze cha ungalilingi. Ngoba uNkulunkulu uyayifundisela ukuthi abantu ngifuna bangikhonze kanje, ngifuna basine kanje, ngifuna bavunule kanje, bagqoke kanje bakhona. uNkulunkulu uyifundisela yonke into ekhethekile ethandeka kuyena. Hayi into esiyicabangayo thina ukuthi mhlambe ufuna kube yinto. So masidumise yena. Kusho njalo nje amahubo wokugcina I think it's 150 ukuthi mdumiseni njalo uNkulunkulu nimhubele njalo ngoba ufanelekile udumo. Ufanelekile ukhutshelwa, ufanelekile ukubonga, ufanelekile ukubatshaza, ufanelekile ubungcwele, ufanelekile konke ngeso sonke isikhathi ngegama lika Jesu. Inkosi nje benani inibusise njalo. Iniqinise inqondisi hlale nazi ukuthi awuzidanseli ngokwakho but umoya thizeni okholayo ngabe uholwa imuphi umoya. Masidansele uJehova. Hayi futhi ngingoma engcolile zozwe but ngamahabhu nangokuhlabelela nangokumdumisa athi dumise lona sehluphekweni kithi bantu babo hambiso kwa. So masidumise uJehova. Singadumisi nemoya engcolile egcwele la emhlabeni. Singayidanseli singayithobeli. Ngoba ukudansa lowo mdanso uthobela lowo moya. Ngoba usukufikile usufuna uku-acta emzimbeni wakho ngawuthobeli. Ngisho ukuthi ukuthi angenza ukuthi ungalilingi. Masibunqobe konke ngoyebo nangoqhabo. Awuzidanseli ngokwakho. Inkosi ibe nani nibusise niqinise liphele ngaphambi kwaNkulunkulu. Hlezi nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Inkosi nje ibe nani izinkundla zokuxhumana zikhona uTikTok uLihle Ithemba, Facebook uLihle Ithemba Mzobe lapho khona imibhalo for abantu abasebenzisa free mode, Instagram khona uLihle Ithemba Wende with IE Mzobe lapho utholakala khona ama-short 10 minutes clips idlulisele nakabanye bazothola iqiniso nokuphulukisa. Ngelihle igama lenkosi uJesu manje zikuphathe. Amen.